bafowethu isiphelile ethana basho njalo abatheli bomcimbi. Sanibonani. Sifuna ukumtshela nizohamba. Noma ngashaya noma ningenzani angifuni mina ukonela umcimbi umuntu ongagcinanga isikhathi. Usekho. Abathelele lana. Bafowethu isiphelile ethana basho njalo abatheli bomcimbi. Sanibonani. Sifuna ukumtshela noma ningashaya. Sifuna ukumtshela ukuthi kwenzakeni. Sicelile ukuthi isikhathi ebenikezwe sona umthandeni ngoba kufanele uzofaka ngesikhathi sakhe hayi manje. Ngiyaphansi umoya. Shona phansi kwamaphumulo njengamanje ezekhalaha. Ubheke ihoma. Woza DJ. Woza DJ ubheke ihoma. Ai, da tempo di Uthuke, non si mai. Sanibonani. Sanibonani. Lalelani phela. Mhlawumbe ngiphathele into eniyifuna kanjani safuna ungizwe. Lalelani phela ukuthi ngithini. Njengamanje ngishona phansi emdletsheni. Ngilanda insizwa umdumazi. Asame DJ. Umdumazi uzade ayinahlaza kodwa kumaskandi. Awu siyahlazwa kumaskandi. Yazi kuvele kwenzeka izinto nje ungazange uyibone indawo emhlabeni. Izinto ezini zonke nje ziqala la. Sigcina la futhi. Ukuthi le video edlala bese umayilana nani ke lokhu angazi ke mina. Bafethu. Before siqhubeke kakhulu angenibingelele bafethu ngibonga isikhathi senu ukuthi niba nathi la igama ngoShepherd kaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona ngasomfula dlula emtuba dlula emachibini uqhamuke kwahlabisa ngiyanibingelela nonke bafethu ngibonga isikhathi. Hayi bafethu anganichithela isikhathi asishone phezulu kwakhe. Bafethu njalo makune event efesekuzofuneka manje kube khona izinto esaziyo usokhuluma ngazo engezinhle eyimosha imicimbi yabantu. Yazi lo mcimbi bafethu ngendlela obumuhle ngayo ubuhamba kahle ngayo bengingekho bengayona ingxenye yakhona ngokuthi khona izinto esingavumelananga nabo ngathi hayi ngeke ngikwazi ukuya. But eyaxakeke ebusuku ngilele sengithola ama calls abantu bayafona bafethu sisebenza nabo ama journalists amanye abalandeli bathi le video besiyibona ngihlalele nje ngibhizi nami nefoni yami angikho nje into enza ama scan. Mangithi ngiyachecka i-video ya trend. Shuthi i-event ne-event thina sohlezi nezinto ezinegative nje bafethu. Ophuzishukela bayaphenduka la bakhona. Omfazi omnyama omgqumeni omtshengiseni. Izinto ezenzeka manje yazi zikushiya ubambe ungezathi
unga-understand nje ukuthi kwenzeka kanjani. Okay, sikhulume ngale video bafethu. Uyabona kule video le thina sokhuluma ngesikubonile mina nawe lapha ekhaya. Nanga umthandeni uyakhuluma lapha uyasho ukuthi hayi bafethu isikhathi sesangiphikisa ngiyavalelisa manje sengiyaphuma. It's fine, uyambona uyadlala useyasho na uyavalelisa. Nangokuthi Zimdola ke sikhwishi sokhozi. Push ikhwepha lapho. Let pum. Wenze njani manje? Cha uZimdola abayihloniphi bafethu. Hayi abayihloniphi nje lo sisi lona. Akayihloniphi, angazi mina igama mfethu likhandwa kangaka. Yazi abaculi noma nawe lapha ekhaya usebenza enkampanini uyazi nje ukuthi into eyihlazo uma umZulu umXhosa umuntu nje isithunzi sakho sibaleke kanjani. Yebo nje lento ade yenzeka kule video le uzehlisa isithunzi uZimdola wehlisa isithunzi nomthandeni futhi. Hawu uZimdola shuthi yena uyamuza umthandeni usavalelisa ubengeke esamlinda eqeda ukuthi uvalelisa ngempela yani acela imic kunokuthi let's pum. Hawu yini leyo mfethu. And sibonga nokuthi futhi yena lo mthandeni loyo akaphakamelwanga umoya. Ibrand bafethu yakhiwe. OZimdola nabane bayibrand ngesingabo. Mawuzobulala ibrand yakho kanjena kuyini lokho. That's why ngekubaboni bebo MC emcimbini we hip hop no kwaito. Ilezi zinto abazenza kanje. Shuthi uyoshona lapha estage wophuca Dan Kenny Mark. Ngebe baphuca laba maskandi bayaxhaphaza laba baskandi. Ubemehlisa isithunzi nje emphuca imic kanje. uZimdola nje ube wrong kakhulu. Ngisho kuthiwa siyamuza masekhuluma usho ukuthi hayi usazobuya umthandi nezoperforma ubecelile. Okay, it's fine. Ibona babe wrong ekuqaleni. Unjani umculo ocelayo akwazi ukungena estage? Angithi le ndaba le ukuthi kunabaculi abangatreatwa ngendlela elinganayo nabanye. Uma ubuka nje umculo semncane ngafika acela ukuthi sacela ukungena nje kwamanje. Wazophinda ukudla kanti umcimbi wakhe lo lapho ufika umuntu ekhona angene abingelele ahambe asezobuya ezoperform umcimbi wakhe nathi umthandeni lo. Ungangena estage uthi hayi usazobuya nje uzodlala kahle shuthi besabingelele. Bebekuvumelelani lokho phoma kuzobaxaka. Ibona babe wrong ekuqaleni. Ayikho umculo ofuna be special kunabanye. Singenasho nokuthi bezikhona ngempela lezo vumelwano. Kodwa uma ukuthi kwenzakalile why yena yedwa umcimbini. Yaba bayabona manje balimaza ukuthi le ndaba lokuthi abacula batreatwa ngendlela eyodwa. 2 yena umthandeni mhlawumbe kule party le video sikhuluma ngayo abanganalo iphutha yena ngemuva. Kodwa naye akagwema ukuthi njalo lapho kunecongololo khona igama lakhe. Njalo lapho kukhulunywa khona kabi okwenzeka izinto ezimbi khona igama lakhe. Yabo nje la ngimsala ukuthi ube indoda la ube insizwa kakhulu. Wangalwa mfethu. Omunye bezophakamela umoya. Hayi bezophala umoya nje lamphuca ngayo amkhaca ngayo emva kalapho. Hayi uZimdola kodwa bafethu. Mhlawumbe ithini esingazi yebo ukuthi o-MC siyathi khona oTshatha khona o-Kiss Before khona omodelikazi bonke labo ozama amseli. Mhlawumbe uZimdola wakhethwa singazi thina ukuthi hayi wena Zimdola ubisikhwishi awusabulutho uCaptain wethu yabo makuthi kuphuma eceleni wena nje uqonda abantu. Mhlawumbe ukwenzeka sazi why yena uZimdola naye hlezi makunenteke nje ethi hayi uZimdola bephakathi yena yedwa nje kubantu abangaka abakhona emcimbini o-MC bengeke kube uTshatha bengeke kube Kiss Before esingabazi lutho yini nje njalo sengathi usuyayibona manje le beef enokukhandwa abantu ukuthi uZimdola akamfuni umthandeni. Sizogcina sikhona leyo because njalo makwenzeka into negative uZimdola uyena osuye challenge umthandeni. Sakhumbula emcimbini kaKhuzani igcwalisa uyena othi wamvimba ukuthi angangena estage. Why kube yena nje namhlanje uyena futhi amphuca imic. Umphucelana imic. Bebemvumelelana at the first time ukuthi ayezocula yena ebingelele. Bayihlonipha uZimdola lo sisi kodwa mfethu emdala kangaka. Ngazi ngabe sa understand kwena into enziwa omunye mhlawumbe ongajwayele. Noma ke ithwayile angazi ukuthi ilento nje ibingeke ayinasidingo kushuthi seyajabula ke manje uZimdola mase trenda kanjena ngento embi kanje. Noma sebeyithethelela bethi hayi usabuya umthandeni ubuye ubeyapha ekuqaleni
umculo onjani ozongena u2 lapha ngeke umangala ukuthi uma ngawuthola umcimbi lo uzwaphela khona umculo ongaperformanga kodwa khona umculo othi uzophindiswa le ndaba yabo le favoritism yona le yenza izinto zibe kanje ayinasidingo nje lento le nabafethu umcimbi wofethu i-Mothers of Maskandi ihambe kahle kakhulu sibonile bawina ama-quantum noma i-quantum esingenayo shot belilishani kodwa nje lo mcimbi wafethu ube impumelelo uphoxwe nje inamba abantu asazi noma abahleli bakhona noma uyini asazi ukuthi yini na kodwa lo sisi ehleze phambili kangaka naye umthandeli ngisaphinda lapho kunexongoxongo khona hayi naye ehlezi akhona akazama ukulungisa lapho noma bayamsukela wena ungasho ke lapha ekhaya uthi ubona kanjani uZimdola wenze kahle lapho bekufanele amphuca imakho bese ekhuluma kakhulu ngena isikhathi ongamele 2 umthandeni ube wrong ube yapi yena the first time umthandeni yini ehlezi aseyixongaxongweni nawe lapha ekhaya ungabe kuvo lwakho sihlangana no comment section ukuthi wena uthini olakhuvo asingeneni bafethu like subscribe comment niyazi nathi sophinda sihlangane nini sithi nje thina until next time nithi nje mina pa awe